Zikami lapha kumaskandi uNhlonipho mfana futhi Gwajo Mcinaka uthi ngicela samukele nansi ikhava yokuqala yenye yezingoma engihamba kuyo nogandaganda. Uyaziwa-ke ugandaganda laphana, intokazi esencane laphana enethalente lesimanga, enengoma enkulu esina-more than 10 ama-million views. Sibonga ukuthi yena ingoma iyaphuma ithi bazali bami ehamba khona naye ugandaganda. Ube khona-ke kwimpucuzeko uGwajo Mcineka, if I'm not mistaken. Ukhona nje impela endimeni, nethi nje abanye abantu angeke bekwazi bonke, koda-ke kumaskandi bafethu angazi ukuthi ikhona yini i-window period eyoke ifane nale. Angazi noma likhona yini ithuba eliyophinde lifane njengaleli. Uma kuwukuthi ubuvele uwumculi, uvele ukhona, uthwala kanzima, kungaveleki kubantu, umculo wakho ungaphusheki ngendlela, izinto zingahambi ngendlela wena obekuyisifiso sakho. Angazi-ke kulo nyaka ukuthi uma kungalunganga futhi wavelela ebantwini kuzoba kanjani. Cabanga ukuthi igemu ivuleleke kakhulu komaskandi kulo nyaka. Ngiyaqala ukubona into ekanje, umuntu onethalente, umuntu onengoma, umuntu owaziyo ukwenza into yakhe, abantu bayamupha ithuba. Na-before abantu ade bephiwa ithuba, nedi amapolitiki maningi emculweni, abantu bohleli bebanjwa ngophondo, abantu bohleli becindezeleka. So ngoba ekhiphile uMhlonipho umfana futhi, I'm sure and I know ukuthi yena ingoma yakhe izovelela, ingoma yakhe izohamba kuma-streams, izophusheka ngempela, angazi ngempela. So sengingaba yishwa-ke ukuzwa nokubona kulo nyaka omaskandi bekhala mhlawumbeni ngendlela yokungenzisekanga kahle izinto, especially online. Abanye bahleli abakhiphi uSeptember already, sekuzosala nje iy'nyangana eziwu-3 before kuphela unyaka, ebese bezozama ukuthi bezombhija-ke ngo-October bonke, ngo-November bonke, ungabisazi ukuthi ena kahle kahle yini inkinga. Njengamanje i-chance iyo, o-Agasti ube muhle kakhulu futhi bengakhipha, oJulayi bayay'hlalela abantu. Nabo-ke oNhlonipho sebevelile ukuthi bayayidedela, ingabe i-album, ngabe i-EP, kuyobonakala ngaleso sikhathi leso. Koda-ke lo umsebenzi omusha oka-2025 esizowuzwa, esizophinde futhi uma sesiwuzwile sizobikela abantu ukuthi iy'namba zakhe zihamba kanjani, ngoba la ekhaya si-appreciate-a ithalente, si-appreciate-a ukuy'misela komuntu, ama-streams nama-views akhe ukuthi akuphi online. Ilokho esingeke simhlele khona umuntu. Angeke sikwazi ukuthatha ithalente lakhe nempumelelo yakhe nanokuthi abantu bayawuphusha umsebenzi wakhe, sizokhuluma ngakho, sithembe ukuthi yena izophuma ngekudala.